Uyazi ukuthi wena ufananisene nomtebhosha wakhala lemthandeni airport lapha sekuboshwe insizwa lapha kade siye kulo mhla 24 baboshwa ke the mapha ebhanoyini umtebhosha wagida ephakathi endizeni kwafa isitulo sebhanoyi wafonela amaphoyisa wathiwa uzoboshwa manje the manje fona umthandeni wabedla lapho uthi nangu sibonelo lo zalo ukhuluma izikisasa saphela lapha ikomo yaboshwa manje uthe iso lapho maye ehla nebhanoyini usithi hey mina ngiyena umuntu inkomo mina lithe iqhuna sohlupha hawu uthi lithe iqhuna nohlupha mina ngithebe asibeniza insizwa airport ilanga lakashaka angishongo ukuthi mina sihluphe maye lesi zinto ihamba bese sibuya mina siza kimi Welile ubhuti wakho nikhule ninjani nizwana benibaningi ekhaya bekuyisimo esinjani nje ngiyabona kakhulu ngamanje phakathi wathi nikhule njani niziphatha phakathi manje akuhlehleke ama headphone la ngoba uzoqhuma ameyedra mememeza lo muntu Ngelo kumbongele nkosiyami umfowethu nkosiyami ngokunqoba kwakhe empini abasebhekene nayo Nkosi yami ngafanga nkosi yami nginazo ingximi mina wena mawubonga ibonga nje bethi ubonge neidala zoba bamkhulu kakhulu nkosiyami umntaka bathi usegcine enqobile manje uqhatha umndeni into ezayo basiphezile uchaza ngani umndeni angisimina ngijabulela ukulesa udadewethu mana ngenzani ke mina ke ngithi uyabongela nje ne sesibongelene ngasese Welile yebo ay ubhuti wakho ngiyana manje lo mntu ngiyambona ukhathele Lalo sifanele Zawezitha Kubeka inkulu simele uyinkosi ndabenza izwa lilutho ngaphandle kwakho sengibonile mina Manje yazi ya mina ngizosuka lapha ngiyobhalela ikhasa lapho ukuthi asiclaim ifuma ifuna uzosiconfirm thina siyahlanya lapha emoyeni niyadelela